Hebrew isahluko 11 siqala ufunda verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu, kuze kuthi okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini, athola ngabo ubufakazi bokuthi ulungile. uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe, nangabo usakhuluma noma efile. Ngokukholwa uEnoch wathathwa ukuze angaboni ukufa, akabe esafunyanwa, ukuba uNkulunkulu wayemthabathile. Ukuba engakathathwa ufakazelwe ukuthi wayethokozisa uNkulunkulu. Kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Ukuba ozayo uNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona, nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Ngokukholwa uNowa exwayisiwe ngezinto ebeziza kubonwa, esaba uNkulunkulu wakha umkhumbi wokusindisa indlu yakhe. Okungako walahla izwe, waba yindlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Ngokukholwa uAbrahama walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abeza kuyamkeliswa ibe yifa lakhe. Waphuma engazi lapho eyakhona. Ngokukholwa waba umfokazi ezweni lesithembiso, kwangathi ngelezizwe ehlala emantendeni benoIsaka noJakobe beyizindlalifa kanye naye zaleso sithembiso. Ukuba wayebheke umuzi onezisekelo, omakhi nomenzi wawo nguNkulunkulu. Ngokukholwa naye uSara uqobo wathola amandla ukukhulelwa esedlulelwe isikhathi, ngokuba wathi ukholekile owethembisayo. Lona izwi lenkosi. Amen. Kepha-ke ukukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ukuba uzayo kuNkulunkulu kumele ukukholwa ukuthi ukhona, nokuthi umvuzi walabo abamfunayo. Mfundisi Mkhize, ngicela ukhuleke. Makesikhuleke. Jesu mhlengi wethu, igama lakho uNkulunkulu wethu lihle, liyababazeka kude naseduze, liyababazeka ngosezindaweni zonke. Baba wethu oyingcwele, siyibanga lakho, singabantwana bakho. Nangalesi sikhathi siphambi kobuso bakho, lifundelwe Nkosi izwi lakho, ilizwi lakho Nkosi eliyisinkwa, ilizwi lakho Nkosi elingamanzi, ilizwi lakho Nkosi elikuphila, ilizwi lakho Nkosi elokukhanya, ilizwi lakho eliyikho konke empilweni zethu. Baba wethu oyingcwele, lisafundiwe, lenze uNkulunkulu wethu lishintshe izimpilo zethu. Ngokuba Nkosi, nxa umntwana wakhe esukuma ezokhuluma Nkosi okusenhlizweni yakho, Baba wethu oyingcwele, lihlale kithi. Lungisa Nkosi izindlebe zethu zikwazi Nkosi nokulalela. Lungisa Nkosi inhliziyo zethu zilungele uNkulunkulu wethu kulamukela. Egameni likaJesu siyakhuleka. Baba wethu oyingcwele, ngalesi sikhathi
besithi uNkulunkulu wethu ithatha indawo yakho ngalesi sikhathi uNkulunkulu wethu ngoba ngawethu amandla singenze lutho kodwa Nkosi kuwena kuphela ukuba singasinda siphume siphilile nakulendlu sithi uNkulunkulu sizizwele ukhona phakathi kwethu alisebenze Nkosi izwi lakho kithi manje ngoJesu Kristu Nkosi yethu amen. Ibandla lihlala Baba umfundisi Khoza osiqhubela lenkonzo yethu yasekuseni, umfundisi Mkhize ozosiqhubela inkonzo yethu yesidlo, amakhosikazi abafundisi aphakathi kwethu, ikomiti lamabutho lonke iholwa umfoka amakhaya, ama-delegate abethunywe kule conference, okapteni bemizi yonke abahambele le nkonzo, amadikoni ahloniphekile abuye emabandleni akithi ahlukahlukeneyo kulesi sigodi, abazalwane abakhonza nathi abasuka kwamanye amahlelo engibabonile ukuthi bakhona naphakathi kwethu, esithokoza kakhulu ukuba bakhethe ukukhonza nathi namhlanje. Amabutho wonke kaKristu okweyigaba zawo, Sonto Skole ibandla laseNutsburg elisihostile, ngenhlonipho enkulu bazalwane, ukuthula kweNkosi makube nani ekuseni. Mayisise uphendula athi kube nomoya wakho futhi, ukuthula kweNkosi makube nani ekuseni bazalwane. Isihloko esihamba ngaso sesigoduka amabutho sithi ngaphandle ngokuba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Inkonzo ke yokugcina ishunyelwe ngaso isihloko esikhulu ukuzama ukugxininisa umyalezo lo uNkulunkulu abesuke esimemele kuwo. Ngicela ukuba ngiqale ngokubonga emkhathini wena nebandla ukusihosta ngoba ngeke ngisalithola ithuba. Sihlale kahle kakhulu eNutsburg noma umuntu bengene ephuma kodwa masilalela abazalwane bonke bathokozile. Siyabonga imfudumalo esiyithole kulomuzi waseNutsburg. Sicela ukuthi sibonge kuwena mfundisi nonkosikazi, sibonge kwi-executive yakho nobuholi bonke bebandla laseNutsburg, sibonge kukapteni baba uNgcobo, sibonge abazalwane abasilalisele abazalwane bethu kakhulukazi ikomiti namadikoni. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Amen. Ngicela ukubonga futhi abashumayeli bonke kusukela ngolesihlanu bebesikhoza ngezwi likaNkulunkulu kuze kuyoba inkonzo yanamhlanje ekuseni. Siyabonga bazalwane indlela uNkulunkulu anisebenzise ngayo phakathi kwethu. Sixolise la ngabe kube khona amaginqeginqe athile njengasenkonzweni yasekuseni. Ngizwile ukuthi i-chapter igcine ingaveli kahle lapha ya kwisihloko noma kwisifundo sethu sasekuseni. Sixolisa kakhulu ngalokho kubantu abasha. Make sikhule. Woza moya oyingcwele thusa inhliziyo yoza yebo sikuswele usikhombisa usijoye sewukuza lapho usijela sisilaele
umlomo wami nezizindlo zenhliziyo yami mazamukeleke kuwe dwala lami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimthembayo. Mana nami Nkosi ngemboze ubuthakathaka bami nokuhluleka kwami. Ngicela ukuba ngincike Nkosi elwazini engilalo, kodwa ngicela ukuncika kuwena ekuseni. Sibusise Baba sesihlukana ngezwi lakhe linamandla, noJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Sibonga ke ubaba uKhoza usesifundele izwi lenkosi kahle. Ngolesihlanu kukhulunywe ngokuthi makuvulwa lo mhlangano Nkosi yandisa ukholo lwethu. Lord, increase our faith. Sicela usandisele ukholo lwethu. Bengikhona ke eshumayela ubaba uKhoza. Ekuseni isihloko besithi yeba isibonelo sokukholwa ezweni, bekuyinkonzo yabantu abasha. Set an exemplary life of faith. Yeba isibonelo sokukholwa ezweni eliphithizayo. Ebusuku benikhona baza kwashumayela umfoka Ntulu ethi ngokuba asihambi ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. Sihamba ngokukholwa, asihambi ngokubona. Sabusiseka kakhulu. Ekuseni noma besingekho enkonzweni yomama bebe nesihloko esithi uthembekile owethembisayo. Uthembekile owethembisayo. Namhlanje sesivala ke sisummarize ngaso isihloko esikhulu ngokuba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Lion of Judah, we worship you. Assembly ngonyaka ofile upresident njengenhlala yenza kufanele ukuba asinikeze itheme yethu yeminyaka elandelayo. Uma ke sisahleli simlindile angene afike athi uNkulunkulu uthi asikhulume ngokukholwa. uNkulunkulu uthi asikhulume ngokuba munye. Many a times saziwa njenge United Congregational Church. Kodwa kwesinye isikhathi kuyabonakala ukuthi le unity esizibiza ngayo asikayi achieve ngokupheleleyo. Cela ngibambele nje. Khona ibandla elibizwa eliamahabe njengoba nathi samahabe
elibizwa ngokuthi Uniting Presbyterian Church masibabuza ukuthi why do you call yourself uniting ngoba ningamahabe nina njenga say to call yourself united bathi uma besiphendula omfundisi uPitoyi noba uMasikane bathi ingoba we have realized ukuthi we are not yet united but we are in the process of uniting. Sathi ke salani ke united now we are united. But that poses a challenge ukuthi njengebandla ukuthi lo united esiushoyo upractically emphakathi kwethu. In fact kusho ukuthi kwaba a step of faith kwaba a step of faith ngabanye abafundisi bethu. Thank you so much. Ukuthi bathi noma because ngaleso sikhathi into yayenzeka eyenza sizibize ngeUnited kwakuwukuthi uhlangane iLondon Missionary Society kwahlangana neAmerican Board kwahlangana neCUSA kwase kuphuma ibandla elilodwa elibizwa ukuthi iUnited Congregations. Kwakwamabandla ahlukene ahlangana base bethi ke no asingabe saba nje United Congregation asibe United Congregational Church. So babe ne faith nokholo lokuthi one day we will be united. Amen. So this poses a challenge kithi engifisa sixoxe namhlanje yiko ngifisa ukuthi ningagidi ungakhali keyboard ngacokolwa ningilalele sixoxe. I want us to talk, I want us to engage. Umzuzu embalwa bese siyahlukana ngoba nansi selini izulu laseNosbeth seqala into zalo ke liyaziwa. Amen. Usethi ke ubaba president no isihloko sisha ngisinika amabandla kulonyaka ka2025 kweminyaka enezayo while I'm still in the office city united, city empowered by faith, united in purpose. Empowered by faith, united in purpose. As whom Shega City si waliswa ngokholo noma amandla ethu siwathola kukholo sinenhloso nye. Inhloso ke ayichazayo uthi is to bring healing in broken society, ukuletha impilo kwimphakathi efile noma eqephukile, ubuyisa ithemba nokumela ubulungiswa lapho sikhona, standing for justice. Alibonge igama lenkosi. Ngoba ingozi bafundisi bami ukuthi ibandla lazi ukuthi we are empowered by faith, united in purpose, kodwa lingazi ukuthi what are we empowered for? We are empowered so that we may go siye emphakathini wethu siyomemezela impilo, siyomela ubulungiswa lapho bungekho khona ubulungiswa. Lungiswa obqamile upresident akuthintayo kuba simele ukuhlunyezwa kwesifazane nezingane. Lungiswa kuba simele ukuba abasha ababanjwe izidakamizwa bakhululwe sibathandazele. Ngeke siye ezweni singenalo ukholo. It is out of that context ke bazalwane lethi ngibese ngiphuma nalezi ihloko eziphambi kwethu namhlanje. Igama lenkosi salibonga. Ngokuba akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. For it is impossible. For it is impossible to please God without faith. Akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kwani bazalwane?
khulumani mabutho akwenzeki ukumthokoza uNkulunkulu ngaphandle kwani bazalwane ngokukholwa mhlawumbe ngingalibazisanga ake siqale sikuchaze ukuthi what is faith uyini ukukholwa. I'm not undermining abashumayelile. Now I'm just coming to attempt to make my attempt ukuthi kuyini ukukholwa. Now iverse esifundile ku chapter 11 verse lokuqala lithi bazalwane ngokuba ukukholwa kuyiqiniso ngezinto ezithenjwayo. Mhlawumbe ngicela basivulele iBhayibheli lesizulu. Verse 1. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Yes. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. It is an assurance of things hoped for, not yet here. It's an assurance. Isiqiniseko ngezinto ezithenjwayo ukuthi ziyeza kodwa zingakabi khona manje. Amen bazalwane. Ukuba yini isiqiniseko bazalwane? Bakhona othisha besizulu soqobo. Yini isiqiniseko bazalwane? Ningathi it's an assurance. Ngifuna isimusho lesingisi. Ngifuna incazo. Yini isiqiniseko? What is an assurance? Hey, 2000 to showcase. Bazalwane, talk to me. Yini isiqiniseko? What is an assurance? Kwazi ukuthi kuzokwenzeka. Isithembiso sangempela. Omuya ngathini? Isiqiniseko. Umuntu manje nje nginesiqiniseko. Uthini bazalwane? Anisa. Noma kanjani. Agethi, uthi omuya agethi. Uthi omuya noma kanjani. Isiqiniseko yinto ekimi nesemqondweni wami ethi lokhu noma kanjani nginakho noma kuzokwenzeka. Isiqiniseko yinto elwisana nokungabaza. Ya mongabaza usuke ungekho sure. Uthi hayi angazi ngiyahamba nje angazi. Yabona bazalwane. Kodwa mawune assurance. Ginali thembelihle. Ginayi inkululeko. Ginali usinisi. Uhamba na. It is an assurance. It is an assurance. Ngiyethembile lento ukuthi izokwenzeka. It's an assurance. Now, kuthiwa-ke i-assurance, i-faith, ukukholwa, ukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo noma ngento yethembayo. Ngamanye amazwi ayikakafiki esandleni sami. Alibonke igama lenkosi. No, ngizonishumayeza noma linathi ngizonishumayeza. Ayikakafiki esandleni sami. Angikakayibambi ngesandla. Angikakayiboni ngamehlo. Kodwa ngaphakathi kimi nginayo. That is faith. Angikabazi nginayo. Now, faith. Ngifuna ukwenza isibonelo se-faith bese sithandaza. Ngiyabona bazalwane. I-faith ngithi mangiyichaza ngithi isandla sokubamba izinto noma sokwamukela izinto kuNkulunkulu. Awuphakamisa isandla sakho. Awusethi isandla sakho. Alibonke igama likaJesu. Uma
ngifuna ukukunika something. Kufanele uvule ini bazalwane isandla ukuze wenze njani wamukele lento engikunika yona baba uMzolo. Kodwa uma kungenzeka kutholakala ukuthi ubaba uMzolo akanaso isandla, sihosha ngifuna ukumnika kodwa akanayo into yokwamukela. Oh my God. Ngizongizwa bazalwane. Ngicabululisa ndaba. Ukholo ngithi mina, ukholo luyisandla sokwamukela izinto zethu kuNkulunkulu. We walk by faith, we don't walk by sight. Ngamanye amazwi asibona nje abantu abacalculate izinto ukuthi kuzohlangana kanje. Sithi noma sinawo amaplan kodwa amaplan ethu aphelezelwa ukholo. Uma kungenzeka ubaba angabi naso isandla, ngicela ukhumule ingane yodwa please. Ikhumule bunch coat website. So what? Yeah, shut him anywhere here. Yes. Gibonisise Nkosi yami Baba ngicela ulethe isandla ngoba kwezinye izikhathi siye sithi uNkulunkulu usikhohliwe, siye sithi uNkulunkulu akasinakanga, siye sithi uNkulunkulu akasiphenduli, kodwa siyathandaza bese sileka ngesandla sokwamukela lethi isandla baba. Lethi isandla baba, ngifuna ukukunikeza. He does not have a hand to receive. As a result, izinto zakhe ziyafika kodwa ziwela phansi ngoba akanaso isandla. Makusheshi sinathatha ngoba akanaso isandla sokwamukela. Now faith is a hand that we use to receive things from God. Any money. Ngicela uyihlole ukuthi unaso yini isandla sokwamukela. Thank you. Do you have a hand to receive? Yebo kudala uthandaza, yebo kudala ucela, kodwa ukholo lukhona yini kuwe? Unayo yini into othi kuye emthandazweni uthi ngiyazi lento uNkulunkulu uzoyenza. It is faith. Omunye ukafike kumfundisi akuyaxoxisana, omunye ukafike kumfundisi ethi baba ngine challenge ngicela ungithandazele. Alibonge igama lika Jesu. Nansi inkinga yami bese uthi no sizothanda. Bese uyezwa kodwa ukuthi la emthandazweni ezulwini bayayikhipha abazalwa, bayayikhipha impendulo yalomzalwane manje. Uza ukuthi impendulo yalomzalwane iyeza kodwa mawuthi uyambheka uthola ukuthi isandla. So we receive esiwukholo asikho. Uyomuzwa manje ngakaqeda ukuthandaza nisahlukana nje athi hayi asazi mfundisi bese ngisho nje nawe bengilethela nje ngiyazi mntana umuntu nawe uneyinkinga zakho bese ngimana ngiza nje uzwe ukuthi uzile ekuthandazweni kodwa isandla sokwamukela akanaso. Utshela makhalati isandla
ukholo isandla sethu sokwamukela. Faith also is a currency. Yeah. Faith is a currency. In the currency, if we need direct translation this time around, what is currency in vernacular? Going price. As well as it in imali. As well as it imali, okay. Faith is a currency. Niyabona bazalwane uma ngihamba ekhaya ekuseni bese sithi ingane baba isinkwa asikho babomba sithi ingane isinkwa baba asinaso bese ngikhipha u50 rand ngazi labasana benginike imali noma bebenikela nini bese ngikhipha u50 rand ngiubeka phezu kwetafula bese ngiyaphuma ngiyahamba uyangiyeka ugeli ngihambe ngoba noma isikwa singekho phezu kwetafula kodwa sesikhona. Angizwa bazalwane, angizwa bazalwane. Lento yokuthi faith is a currency equivalent to the bread that I need. Uma ngingase ngishiye u5 rand ngeke ugela ngidedele ngiphume ngoba isikwa somalini bazalwane so20 rand. Kufanele i-currency engishiyayo ilingane nesidingo esidingwa ikhaya. Kodwa uma ngingawubeka u50 rand ufana thambe kahle baba. Sesinazo isikwa. Oh bazalwane, angizwa bazalwane. Hamba kahle baba, sesinazo isikwa noma singekho etafuleni ngoba sesine-currency, sesinemali yokusithenga. Now faith is a currency. Awukwazi ukuthola lutho kuNkulunkulu unga-applyanga ukholo lwakho. Nikhona bazalwane, and ukholo lwakho kufanele luhambisane nezidingo zakho. Amen. Ayingashibaza abantu abakhathele kulungile. Iyangena kodwa iyangena ngiyayizwa. Akukho ukuthi ngeke ukuthi uthandazele umuntu ophethwe yibhobo ungangazi umthandazelo ophethwe yikhanda laphela. Let me repeat myself. It is impossible ukuthi uyodila namadimoni uthi uzoyokhulula abantu ababanjwa amadimoni ungakaze wathandazela ophethwe yikhanda laphela. So faith grows. Amen. I'm hearing myself. I am teaching the church this morning. Ukholo luyakhula. Yabona saqala bathu mabutho. Bo captain, akengiphakame bo captain. Akengiphakame. Bo captain. Ninenselelo ngoba safundiswa babethu okhulu ocaptain wethu masifika emzini ogulwa bona bese bememuva bathi thandazana. Sijulukiswa idimoni nizwile ivangeli langalala litheni abafundi bathandaza kaningi inkosi ngolesihlanu kodwa kuthiwa idimoni linjalo bazalwane aliphumanga bese beyakuJesu bathi master, how come we have prayed, we have applied lento sifundise yona kodwa sihlulekile ushumayela umfundisi ngala idimoni aliphuma abesethi uJesu amanye amadlolo hlobo. Oh bazalwane, lolu hlobo aluphumi nje ngokuthandazela kuphela, lifuna ukuzila ukudla.
Angazi amadimoni manje asabanjani lapha sephucuzekile. Uyabona sayisathi sekhempini yabasha sithandazela umuntu. Yathi sathi sibhizi naye lathi dimoni komoya. Kahleke wena she. Soka. Hey, idimoni liyakwazi divide and rule. Ifuna singathembana sihlasele. That ake ngimtshele lo. Sanifana umlomo ngoba uzokhipha izinto manje. Siyabona ukuthi uzokhipha izinto manje. Asilifana umlomo ngoba we can't converse with an evil spirit ngoba asingeke siuthembe ngokupheleleyo. Kwesinye isikhathi omunye kwakuthiwa kuyafastwa angafathi mase sifika emzini la sothandeza khona uyazi umfundisi ukhoza abona gijimiswa yisisu ugijimiswa yisisu kanjani kade sifasile singadlanga elinye limtshele ukuthi wena usuthi isitambu ucabanga ukuthi uzodila nami njengoba usuthi isitambu nje ngoba ukhona luyanjani bazalwane luyakhula manje bonkapteni nine I catch you ukuba niyogcininisa ukukholwa kubazalwane bethu. Hlala phansi bonkapteni. Faith is a hand, but also faith is a currency. Of course. Is a thing I do. Faith is a currency. Ukholo luyimali esinjani esithenga ngayo. Bazalwane ungaboncika kwi-pay slip, ungaboncika kwi-salary advice ngoba uyaba nazo zonke izinto ungayitholi idilo oyifunayo unawo wonke ama-document. Okay, ngibatshele ngithi one of my cousin owathathwa yi-COVID wayene medical aid. Bazalwane, yeah, medical aid advance. Ngiyamkhumbula uma efika ku-toll gate cousin wami, may he soul rest in peace, wayefaka i-gloves amukela imali meqeda akhipha ikhadi bebukuswayipa lo aswayipe athatha ikhadi akhipha i-gloves ayilahle. Nikhona abazalwane bami asanitize sithi siyahamba ndiyahlalahlale angisanitize kodwa mzala akathi yathi mzala kubi nina nabafundi izintambo encwaba angazi ukuthi uphumapha hamba asanitize precautions kwakhe mefika wayekhumbulela ngaphandle agqume ngogamthini enzeko yafika i-COVID. Yafika apply yonke into ayaziyo apply wonke ama-health precautions enzeko yafika i-COVID. Mayifika ethi uphuthume Kingsway umbheda wukho, bethi uphuthume St. Augustine umbheda wukho, wahamba waya King Edward washonela ese-King Edward. Uma kulento yokuthemba your assets, yokuthemba your salary, yokuthemba your intellect, ngoba akuzona zonke ikhati lapho kuyokusebenzela khona. At times, not even at times, as a child of God, you need to be a person of faith. Baba, ngihlale phansi ngiyabona. Shaleni izandla. Futhi ukhoza sengihlala phansi. Faith is a currency. Ngicela sithi substitute imali ngokhona. Uma ugele senimnikile u50 rand ngahamba sekubuye ukuthi aye e-tech shop ayolanda izinto ngoba i-currency ikhona. And lapha e-tech shop bazalwane ngiyazizwa nje wangikhuluma lapha e-tech shop njobe yakhona lesinkwa asifunayo uhamba naso ke
bemiskole ngizochaza. Uma engafika e-tech shop insizwa yaseSomalia imnike esakwa Alban kanti uphume ekhaya lesinkwa sakaBB uyosinqaba. Angiyaziswa ngithe ujula lesinkwa ayosifuna ngoba kufanele lento ayifunayo uqala ube na uyibone uyivisualize uyibambe ngokhohlo noma ungayibambi ngesandla. Uma ngafika e-tech shop anikwe impuphu uyonqaba ngoba akayili uyolanda impuphu uyolanda isinto kodwa lesinkwa ayosilanda kufanele kube yilesi sinkwa asibonile nanaso ngaphakathi. Hey. Ungaboni lutho isitha siyokunika noma yini. Kodwa amen ukhona nje. Yabona ufika egarage uyothenga imoto ekuyithe uphuma naye ekhaya lemoto oyithenga onayo. Ngofuna i-Ford Range. Ngofuna i-Ford Range manje. Mawufika lapha usalesman athi unamabhaki. Athi naye you 4 doors. Kodwa yaka Isuzu. Athi naye uyaqualify ukuthatha unogwaja bese uthi angizili ukuzolanda unogwaja ngizolanda iFord. Kodwa uma ngakufika ungekho sure ngento oyifunayo ungagcina sewuphume nonogwaja kanti ubuzolanda iFord. Ngoba salwa baningi abantu abagcina sebedayiselwa usathane izinto ekungezona bebeyifuna ngenxa yokuthi they were not specific in their prayers. I'm about to close. So faith is a currency. Ake sifunde. Ubani kambe bethi ubantu beshumayela bashumayela bethi siyethembile nalento ukuthi oqalela umsebenzi omuhle uzawufeza empilweni yethu kusho uPaul Paul ukuthi I have confidence in this. Bazalwa Thanini Malos. Noma Thanini Captain ungcono. Bazalwa. Njengoba uMapostle Paul ethi ngethembile lento. I trust this very thing. Ukuthi he who has begun a good work. Lo oqalile umsebenzi omuhle empilweni yami uzawufeza. Ngaleso sikhathi esho lento ibanda li-under persecution lidlula kuma-storms uthi ngiyawabona ama-storms awubazalwane ngiyawabona ama-storms avunguzayo ebandleni kodwa kukhona into engiyithembile ukuthi lowo oqala umsebenzi omuhle ey'mpilweni zenu uzowufeza. Assurance. Assurance. Faith is an assurance. I stand as a verse number 4. Anyone please read. Ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomnikelo owamukelekayo kunokaKhayini. Ubani owatshela uKhabela ukuthi uAbela ukuthi akanikele ngoba uyise nonina okuAdam noEva kodwa ngeke usakhipha lutho. Kodwa ngibona mangiphonsa uhlamvu lubuya luyamila lumila kulomhlabathi oqale kusiwe. Ashoda ngebandla namhlanje in a gas land ngithi mangifaka imbewu
angijikelanga nje imbewu, ngijikele nokholo. Akusewona umhlabathi lo okhipha lembewu, kodwa sekuwukholo oluphelezele leside engidrophileyo la. Uma ke sebona izithelo zivela sekuthiwa ngokukholwa wanikela. Funda mzalwane. Ngokukholwa uAbela wanikela kuNkulunkulu ngomnikelo owamukelekayo kunokaKhayini. Ngalokho wathola ukunconywa ngokuthi ulungile, uNkulunkulu efakazela izipho zakhe. Ebazalwane. Nawo abantu bawuthi banikela. Ubani umunye? uAbela. Omunye ubani? uKhayini. uNkulunkulu uyawuthatha umnikelo womunye, uNkulunkulu akawuthatha umnikelo womunye. Bobabili benza into enhle efanayo. Inkinga omunye uyenza nje, omunye uyenza with faith. That is why kwezinye inkonzo kuyethiwe mawuzonikela mhlawumbe ngebabone labo nakuma TV ningabogxeka konke phela okunye kuhle. Amen. Kwezinye inkonzo makuthiwa mawuzonikela kuthiwa khipha umnikelo wakho bese kuthiwa ubambe ngesandla. Masubambile bese kuthiwa khuluma phezulu komnikelo wakho. Alibonke igama lika Jesu. Bese uyadedela ngoba kuyingozi ukurelease nje isidi without faith. Amen. Verse number 5. Ngokukholwa uEnoki wathathwa ukuze angaboni ukufa. Akazange safunyanwa ngokuba uNkulunkulu wayemthabathile, ngokuba engakathathwa wafakazela ukuthi wayemthokozisa uNkulunkulu. Ukhona abantu abahamba noNkulunkulu azathi uNkulunkulu hayi ngiyakuthatha. Ngicela uzohlala la ngihlala khona. Ngoba angibonanga umuntu onokholo nje eseni bomhlaba. Tell makhelwane uyalidinga ukholo empilweni yakho. Verse number 7. Finish tenders. Ngokukholwa uNowa exwayisiwe ngezinto ebezingakabonwa, ehlonipha uNkulunkulu, wakha umkhumbi wokusindisa indlu yakhe. Ngokwenza kanjalo wawehlulela umhlaba, waba indlalifa yokulunga okuvela ngokukholwa. Ngithela bengibhala khona ngathi nasekunikeleni we need faith. Nasekunikeleni sidingani bazalwane ukholo. Verse 4. Verse 5 ngathi nasekuhambeni ekukholweni sidinga ini bazalwane ukholo. uNoah, he was obedient. Wayalalela wenza ngani? Imagine bazalwane, imagine kungenamvula lomisile kufanele kuthiwe Noah akhumkhulu. Ukhona kwashumayela la ensukwini wathi kwesisikhathi ukholo lungakwenza kube ngathi asiphelele kuwena la isitesi. You know, ngangibaxoxela le entabeni emsebe ngithi ngakithi kwakhona indoda ekuthiwa uVandlana igama layo yakacela. Uma izulu lomisile nilele noma nilele ubona ngibuka ngendlela engayiqondi kahle nilalele ivane ithi ihlanganisa amabandla wasemaromeni abasesheshi abaseyayaseyisisiya abaseyisisi 5 mission gospel ithi siyanyuka ngosuku oluthile ibhala incwadi ithi ayifundwe esikoleni. Siyanyuka ngosuku oluthile siyocela imvula. Faith is an assurance of things not yet seen.
but hoped for. Besithi abakholwayo bonke bayacela ukuba bazile ukudla insuku ezintathu bese siyakhuphuka ngolesine. Ngiyambona ukucela ngithuswa ugogo nomakhelwane mabenyuka. Wakusanda kufika ke uhlobo lama umbrella ngakithi okuthiwa oforum. Ngangibuze ke ngoforum ukuthi into enjani. Chazelwa baziyo. Ngibona ogogo emntakavilakazi behosha oforum ba. Bese ngithi emqondweni wami hayi ngoba entabeni la beyakhona liyashisa la. Abesethi ugogo hayi sadile mntanami. Yingoba mase sibuya kahle basalwa. Kahle lo misile sekufe inkomo zenkosi kwakhala abantu esizweni. Kuthiwa lo misile kade sayigcina imvula kodwa ugogo uthi namhlanje kimi uphathi umbrella yakhe ngoba uma sebebuya entabeni liyobe selinetha kakhulu. Gogo ukuka kuphethe izonetha kanjani ngoba sekuneyinyanga likanethi. Seke kwanyuka nabanye bayokhuluma nomkhubulwane. Yamazi nomkhubulwane bathatha ukudla okwakusele bayokuphonsa entabeni bakusakaze bakhuluma nomkhulumane kothula kwathi nya abesethu ufanjani sekuyisikhathi sikaNkulunkulu ake ngicela imali. Mabefika entabeni lapha ogogo bafike bahlale banani. Angilazi iculo ababelicula kodwa thina silapha ezantsi eprimary uyabona esikoleni balapha yaphezulu libaleka. Ngiyacabanga nje ngoba kwakhona ama UCC lapha ngiyacabanga nje ukuthi mhlambe babesho ukuthi wenhliziyo ngiyacabanga nje Thisha omkhulu wako wakamthemba yabona naye we-applya ilokoze yakhe. But why are you not using umbrellas? Bakhuluma la bahlela emthunzini nothisha. But why are they not using the umbrellas? Because they have umbrellas. Athi kodwa abantu bayiphethe izabela kodwa abazivulile. You know, nayikhuluma
ngokwe-knowledge ne-level yakhe. Kanti laba izambrela nazo basiphathela okunye. Futhi lezi umbrella abayiphethe zizohlokoloza. Khumbula ngithe ifaith yakho kufanele ithi ukuba equivalent kwinto elindela. Ngibonge igama la. Zizohlokoloza uNkulunkulu ukuthi njengoba siphethe lezi umbrella sinethemba lokuthi siyowehla linene. Yes, Lord. Hamba ilanga kuyathi thina masiphuma thina ngokuqala sasiphuma ngo-1. Sidlule kubona ogogo. Siyobalunguza sixoxe bahlale lapha. Kuthi uma sekuzophuma laba baka-2 bese uyaqala ukuzwa izulu ungakabona amafu. Bese beyasukuma manje entabeni bangabe besahlala phansi. Alibonge igama lenkosi. Bese beyahamba uma khona iZayoni sigijime sishaya kakhulu isigubhu kunaqala manje sigijime entabeni manje kuzwakala inhlobo akakanethi. Ayakawe imvula kodwa ukhona lokubo sebeyayibona bengakayiboni ngamehlo. Faith. Hallelujah. An assurance of things not yet seen but hoped for. Yeah. Mina ngifuna nje usijaji wena ukuthi unalo ukholo noma awunalo. Uma ungenalo fana nami uthandazela umthandazo othi Nkosi iyandisa kholo lwami. To cut the long story short, liyothi befika emanzi te nezambrela lezo sebeyivalile. Awugogo wanetha naso athi hayi mfana ayinethe akuyona imvula le sekuyisibusiso. And that will make them ukuthi bangamdoubt uNkulunkulu wabo ngoba bawabonile amandla akhe. Akhona amakholo lendlela. Yini inkolo? Yini inkolo? Ake ngiphinde nisheshe navume qala ake ngiphinde ngibuze. Akhona yini amakholo la endlini? Amen. Ya yini ikholo? Kodwa sizothi mina la ngemva. Faith is not just your second name. Faith should be reflect in your character. What is learning Verse 7 sasiyathandaza. Yebo. Ngokukholwa uNowa exwayisiwe ngezinto. Sorry, verse 11. Ngokukholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa esedlulelwe isikhathi ngokuba wathi ukholekile. Konke angayisho. uSara enye yamakhosikazi eyayingenalo ukholo olu enough. uNkulunkulu uthembisa umyeni wakhe. Ubani umyeni kaSara? uNkulunkulu uthini menithembisa Abraham? Inzalo yakhe yoba ngangani bazalwane? Awulaleli iklasi lami yoba njengehlabathi zane. Wamthatha uNkulunkulu wamusosemeni wathi caphuna isihlabathi, wasicaphuna isihlabathi. uAbraham wathi uNkulunkulu inzalo yakhe yoba njalo. Wamlinda uNkulunkulu kwahlwa kwathi umnyama waphumela phandle. Waphumela phandle uAbraham wathi uNkulunkulu bonani wathi ngibona inkanyezi wathi inzalo yakhe yoba njalo. Sahamba isikhathi. Yahamba iminyaka. Lezi ithembiso aziveki. No, before ibambe lesesothandaza mfana. Before
You're receiving time and you're asking time. There is a testing period. So, mami, shesha, manana. Ilapha ngicele khona la. Lapha ngamukela khona la. Kodwa ngaphambi kokuba ngifike kwamukeleni kunegebe. And leli gebe ilona lizotesta my faith. Kodwa mina ngiyazi ukuthi uyoba nembewu engangehla bathi zolwandle uyobusisela thathelwa lamla uyobusisela abantwana bakho boba baningi usho kuyena ebusheni bakhe kwasethi uNkulunkulu sengiqedile thank you sengiqedile ukukhuluma ke let us walk to the promised land. Let us now walk towards the fulfillment of what is promised. Ake siye manje ezweni ekubizwa ngokuthi isekufezekisweni kwezethembiso. Hey makithi. Yazi ukushumeza manje isinkinga yento leyo. Noma ukhuluma nabo yezwe bakuzwela kude laba bantu laba. Angazi babenze njani. Uyabona amawesel mehlabelela kwindawo kolumbo bethi ukufezwa kwamadinga sikulinde apha. Ufezwa kwamadinga sikulindela ukugcwaliswa kwethembiso sikulindela bese uNkulunkulu sesiyakhona bela ebusuku nithandazela bela ekuseni nithandazela kodwa ngaphambi kokuba wamukele kunohambo mntakazi oniye kwamukele maye la kule ndawo uthi uSara hayi ngeke baba ngeke uyabona mangibuka wena lento uNkulunkulu wayikhuluma kwena usewumfana uyaguga manje yoshaba esabatha nami mangisibheka njengenkosikazi yakho angisakhulumi nangoma nopause ngiyaguga manje lento iyokwenzeka kanjani ngicela ukuba ngicela sim-analyze uSara kodwa uthi um-analyze ubuzikala la bese ngicela ukuthi ngoba mhlawumbe inkinga inami awungene kwisisebenzi salekhaya lo mama upromota i-rape layikhaya ngoba lesisebenzi asizucelwa sizotshelwa ukuthi lala nobaba ngoba uNkulunkulu wasithembisa sesibona lishore bazalwane siyafika ikhathi lapho izinto uNkulunkulu abekuthembise zona ubone ngathi azenzeki bese uyaqala uhlanganisa imizamo yakho njengomuntu uthi ulekelela uNkulunkulu kanti awazi ukuthi lo mlekelelayo akalekelelwa ngoba lithe lakhe uthembekile owethembisayo lithe lakhe ithembiso zakhe siuyebo futhi siuameni lithe lakhe noze liguge nilempunga mina nje uNkulunkulu wenu ngiyakunithwala noma nidabule emanzini amaningi ngeke nikhukhule noma ningene emlilweni ngeke nishise ngoba mina nje uNkulunkulu wenu nginani yebo singawi inkanyezi yebo singawi inkanyezi kodwa ithembiso zami siuyebo futhi siuameni yimi solo yimi namhlanje yimi naphakade ngangikhona umhlaba ungakabikho sesiyathanda ngangikhona umhlaba ungakabikho uthomi umbala wakithi so uthe hey bafa ngiyabona mshazi ukhathele mshazi bafonela bazalwa ubatshele bazo understand ngithi mfowethu ngikhathele
uthi inkinga enginayo nginomyalezo enomyalezo enguphathisiwe angikwazi ukudlulisela fanele ngiyodlulisela ebandleni ngoba awuthunywanga omunye umuntu uthunywe mina uthi lampana mayengikhona uthini bafo umyalezo wakho sengimbamba ngesandla uthi umyalezo wami baba my brother owungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka ayibone inyembezi emehlweni akhe sisebenza ngathi usuqalile uyasebenza nomyalezo sengiyahamba manje ngiyena uSiphe ngoba ngiyothi before you're asking and you're receiving time, there is a testing time. Mamshia, ebabelele sangweni ekhala namangikhala ngihamba athi hayi noma ngilibele kodwa ngiyakhona akhona into ekufuna ngiyitshele bandle uthi angikhathali usathane esenzeni emndenini wakho angikhathali usathane wenzeni empilweni yakho ngiyamemezela namhlanje ekuseni uthembekile owethembisayo ithembiso zakhe siuyebo siu-ameni alibonge igama likaJesu. I don't care what you're going through. I don't care ukuthi usathane ukushaye ngani angikhathali usathane ukuthi ukuphonseleni mhlawumbe nawe sewuyabona ukuthi ithemba liyafiphalala lezinto awuthi uzoba nazo awunazo. Hey brother, awulahlwa phela ungafelwa ikhona into uNkulunkulu asakayenza khonza amelakho kuye. Keep it up my brother, keep it up. Masoma uyabotlayini uthandazile umzwile noze kuke noze bempunga ngiyawena ithwala mina Jehova uNkulunkulu wenu. I do not change. Situations will change, people around you will change. Amayizimo ezibethuza kwakho siyangiyakaza itizime emndenini wakho singashintsha but mina Jehova uNkulunkulu wakho angishintshi. Oza la mfana sesiyathandaza oza na so hey bazalwane sesiyathandaza neso mase ngisho 15 uthi sesiyathandaza no wasesithandaza ngempela amazalwane shesh Hey buddy, his delays are not his deniers. He is testing your faith. You are not denied. You are just being delayed. Hlanganiswa Agari wazala na ingane yakho. Don't try to help God. You are causing a problem. Ayo wazalwane khona yini la? Azami ukusiza uNkulunkulu wenzeni inkinga.
wena uzoma wakho boss. Ayingane yakho. Ashintshane ya. Ngoba modela uvena ufike kuqala. Wena uyindodana kaHagar igama lakho Ishmael. Yes. Uyezwa Ishmael? Wena uHagar. Wena uSara. Igama lengane yakho bani? Isaka. Raisa. Kuthe kulomzuzu waqala uNkulunkulu wayefeza ithembiso. Hey, ngicela uking stick please, ngicela uking stick. Lethanda idondolo. Nala baba uNkonyane kitchen sakitchen, kitchen. Sheshe. Isethembiso. Zenkosi uJesu. Sile ule.
Amen.